Owayengumdlali we-Orlando Pirates eminyakeni endlule uVincent Sokhele ukholwa ukuthi kufanele anikwe ithuba umqeqeshi osabambile kuleli qembu uMandla Ncikazi ngenxa yokuqonda asenakho ngaleli qembu nabadlali balo asebemazi kangcono. uSokhele owayeseqenjini le-Orlando Pirates elanqoba indebe ye-CAF Champions League ngo-1995 usho kanjena nje, akukacaci ngekusasa likaNcikazi obeyiphini likaJose Riverio oshiye ngasekupheleni kwesizini esanda kusongwa wajoyina iqembu le-Al Ahly yaseGibhithe. Ngemuva kokushiya kukaJose Riverio, uNcikazi ubanjiswe imidlalo emine yokugcina yesizini eligini, wanqoba kanye wadlala ngokulingana kwemithathu. Kule midlalo emine ye-league edlalwe iqembu le-Orlando Pirates bekuvele kungasekho okuzoyigudluza endaweni yesibili kwi-log ye-Betway Premiership, okusho ukubuyela kwayo kwi-CAF Champions League ngesizini ezayo. Njengoba seyisongiwe isizini, kulindeleke usihlalo wezimnyama ngenkani u-Ivan Khoza amemezele maduze ngomqeqeshi ozothatha izintambo ngesizini ezayo ka-2025 to 2026. Ngokwami kungaba yisu eliphusile ukunikezwa kukaMandla Ncikazi ithuba lokuqeqesha iqembu le-Orlando Pirates ngokugcwele njengenhloko yabaqeqeshi. Lokhu ngikusho ngoba useyingxenye yeqembu amasizini amane, useliqonda kahle iqembu nabadlali balo nabo bamazi kangcono. Ngikholwa ukuthi lokhu kungenza umsebenzi wakhe ube lula uma kungathiwa uthatha izintambo zokuqeqesha ngokugcwele. Ngiyakuqonda ukuthi ukuqeqesha iqembu elinjenge-Orlando Pirates kuhambisana nengcindezi ngenxa yokuthi iqembu elikhulu elinabalandeli abaningi abahlale belindele ukubona iqembu labo lizuza izindebe. Ngaphandle nje kwalokho, iqembu le-Orlando Pirates lizuze izindebe ezinhlanu kulamasizini amathathu endlule ngaphansi kukaJose Riverio, nokuzokwenzeka kulindeleke okufanayo nakumqeqeshi olandelayo ngesizini ezayo. Ngikholwa ukuthi ukuqhubeka komqeqeshi onjengoMandla Ncikazi kungakwenza ukugcina umnqenqo ofanayo weqembu. Yize mhlawumbe naye ezoba nendlela yakhe yokwenza izinto, kodwa akubukeki kungahluka kakhulu kunomqeqeshi omusha ozofika aqale phansi azame nokuzinza eqenjini elisha. Kanti-ke futhi uma kwenzeka eqokwa uNcikazi kungamsiza kakhulu ukuthi asondeze umqeqeshi onamava walapha eNingizimu Afrika azokwazi ukusebenzisana naye ukusa iqembu phambili. uMandla Ncikazi ojoyine ezimnyama ngenkani ngesizini ka-2021 to 2022 esuka kwiLamontville Golden Arrows usesebenze nabaqeqeshi abahlukene kuleli qembu laseSoweto, okubalwa kubona oJoseph Zinbowa noFatlu Davids. Mandla Qoki, a former development coach who dedicated 18 years to Orlando Pirates youth structures, has identified a player who could prove a hidden gem for the new coach. Qoki, credited with unearthing several talents currently in the senior team, is convinced that an often overlooked academy product could be a crucial asset next season if given the chance. With Orlando Pirates seeking a replacement for Jose Riverio, who has moved to Egypt's Al Ahly, Qoki emphasized the potential of this particular talent. Under Riverio's tenure, several academy players successfully transitioned to the senior team, most notably Relebohile Mofokeng, Mohaung Kota and Mbegezeli Mbokazi. Other notable graduates include Siyabonga Ndlozi, Yanga Madiba, Simphiwe Silepe and Sinren Dansi. Qoki firmly believes that Boitumelo Radiopane will flourish with increased playing time. Radiopane is one of the prospect players that I believe if he gets enough time as much as they are giving him now, those 15 to 20 minutes, he will adapt to get his rhythm, Qoki told FAPost. And he also believes that Orlando Pirates will benefit more in the striking department from that player.